Bingelela babukeli beDlakadla Media, umphambi kwenu usenzelwe Khanyile. Siyanenxusa, siyanicela futhi ukuthi ni like and subscribe to our YouTube channel. Please press thanks on your right. This will help us to improve our channel and take us to the next level. Siyabonga. Ngicela babukeli beDlakadla Media, lo khulumayo usitholilwa kaMthethwa. Acela bandla ni like and subscribe our page ku YouTube. Bese on your right click u thank you to improve i-page lethu ne-equipment ekhona sikwazi ukunikeza i-media e-right. Thank you. Bonani babukeli emakhaya beDlakadla Media. Ngicela ukuthi njengoba senibuka i-page lethu ni subscribe, ni like and press thanks on your Nkosi izulu nomhlaba. Shembe ngcwele. Angibeke ihlalo zokuphakama zohlanu. Phansi kwegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngikhuleke makhosi nami abafundisi bakithi, abavangeli, abakhokheli, abashumayeli. Hambe ngcwele. Yegama lenkosi. Amen. Nkosi ezulu nomhlaba, ngumntwana omncane kakhulu. Ngile baba i-team idlala. Wawaphatha ma-18 umdlali. I-team yakho ngezwa sishaya penalty. Ngiyacela nje ukuba muhle ube ngakumina. Le penalty uthi angiyishaye ingaphi kwamapali. Ngoba Nkosi i-team yakho iyofeyila engathathi inkomishi. Jehova ingcwele. Nguwena amakhosi akithi ohlanga wonke. Alizwe lakithi. Ngezizwe zonke alizwe lasehla. Amen. Aphezulu enyameni asiphathe ukuthi lo mhlaba ngadala. Nkosi yamakhosi. Siyabonga Jehova omuhle. Usikhulule ezweni lakithi. Ngale e-team yakho namhlanje. Ukuthi mayizodlala eqandile ezweni lakithi enkululweni. Amen. Jehova ngiyaqhakazela. Ngicela kwamina hlobo ngcwele. Yilovalo ngisaba ngumntwana. Ngoba manje ngibhekene nogoalkeeper kuphela. Wonke lo mkhandlu ubheke iphatho ngeyami ukuthi ngishaphi. Angizibuyisa ngithi yoyaziso. Nxusa Jehova ungesamile ukuthi 03. Mhla kwehle ithutho enginaso. Amen. UmkaNazaretha. Amen. Ngibonga madoda kungela idliwa. Baba Nkosi yamakhosi nomhlaba. Sebahlobo engcwele. Imisebenzi sizwile sayibona ngamehlo yakho. Nelizethi khona sibonile uyenza singabantwana Nkosi yamakhosi, ake ngicela abafundisi balapha abadala, ubaba Msibi nomkhokheli uMasheba ngigijima lokhaya elosa lokhaya, ngabalibali nobaba umfundisi uFakuthi nobaba umfundisi uMdumo wakhona. Inkosi yamakhosi, noma khona abaphuzu bakhona, sho uzobakhumbule baba, ubathathele. Baba wethu osezweni, osezweni, ngibheke awukazibheke Ağzının kapısını Ağzı Nkosi yezulu nomhlaba, ikhona into wazi ezweni lakithi, akekho angayenza noma omunye, noma hamba ngenkalo engayenza, kodwa yenziwa ngokuphela isiqinisesile kuthiwa amakhosazana. Nkosi yamakhosi, ngiphela umsebenzi lapho eThekwini, ngiza kuwena Jehova, ngithi baba, ngiphela umsebenzi. Thina uvota sakhishwa, kwathiwa asiyofuna umsebenzi osesiphefumulweni wethu omnyama. Ngithi baba, iy'ngane ezincane, ngicela umsebenzi. Uthi uThixo uthi ngicela ukuthuma umfana wami. Kaze uzothunywa baba usenomhlaba, uthi ngicela ukuthuma ezweni lakini kunezimpi, ngicela uziqeda ngawe. Phela kwakuthunywe mina engaziyo, kwakuthunywe mina babantwana abancane. Baba, ngifuna ngazi isho igama lomgwaqeni ukuthi ubhala thini emgwaqweni. Ngifuna ukufundisa baba na ingane zingafani nami, ukuthi hayi, khuleka, zizofunda. Ngabuza Thixo, ngathi zofunda ngani hleze ekhaya kuzomakhosi? Wathi awumazi into ngoba zizofunda. Ha, uhlale ekhaya, khuleka, uhlale ekhaya futhi uzophila uzilamba. Nkosi, azange lami, Nkosi yamakhosi, angizange lapho. Nkosi yamakhosi, ngahlala yodwa ekhaya, yasuka empezweni lakithi ikoti eziwu-2, isizingapha kwami, isizingapha kwami. Nkosi yamakhosi, wathumela insizwa ukuthi khona la kungumhlabululi kwasawucabethe namemphetho umbhele, wathumela, wathi ivuka izongitshela ukuthi into izohlala namhlanje, uvuke uthathe ibhongo imihla kwethempeli, ngikhomba amabhungane omhlaba bese ngikugcina ikhombe empumalanga, ngoba impi izohlala empumalanga. Nkosi yamakhosi, kwaba njalo, kuba ingane yamethunywa, kwaba njalo. Ngavuka eduze kwethempeli esandleni lapho, ngithi ngamakhona nganami liyakhala icingo ngapha, lakhala icingo ngapha, zawela umfuniso insizwa, sahlangana, kwakuthina hloko kwaze kwashaya 4, sihlangene, kuphuma umsizi wodwa kona. Nkosi yamakhosi. Othi angikwenze ngakwenza Nkosi Nkosi. Wathi webagona ukuthi umuntu esempumalanga lapho nakuningi ngabanga bhekisa kuzo Nkosi. Inhlamvu zakhe phezu kwamabhole zisho entshonalanga. Akho yedwa akho yedwa wasala phansi. Amakhozi amakhozi ayomfula esigodini yomfula elandela amadoda ngathi bona ningakhali bizalushebe. Bona mhlawumbe uzosiphatha isilila zemakhaya nina azisiphatha emakhaya azisiphatha kodwa sokubelana emakhaya. Angikhohle ngasho kodwa. Ngikhohle ngoThixo uThixo. Amen. Ngeza. Ngichafa. Zadolosha ufonta mbaba dula. Kwathi ngo-5 aqhama amakhosana ngikhuluma lawo aqhama amakhekhe nama-4 ewathwele emahlombe. Ngekhiselelo eyodwa lokhaleni negrade ekho elelo khaleni lenenhlanhla la siphila sinalutho. Amen. Bomama kwenzeka bathoba basithwala ibhamu awukho umsebenzi waso. Nabangapha sababeza bathi amshumayeli siyabonga. Obaba baphele zibuye phela ingane zethu. Akhoshile inkwela. Yini ma athi awushembo wakho lo mlingo. Lapho siwabizona Ngoba nami ngiyathanda Apho siyasakubona Zihlobo nje enkosini phambi kwaNkulunkulu qobo. Ungadideki ungadidezi futhi. Nkosi yamakhosi Swalo yaka ziphinde kwentozela kithi ezisabathini. Sekhona imodwa Jehova ingcwele yamathekisi esiqedela abantwana. Sikhumbule Nkosi yona lapho sikhulule Nkosi yamakhosi. Ngoba iyona esele eyobaba behla entabeni benentwala ayisekho namhlanje. Iphelile. Yadala lolaka. Bekuza umama nje omdala ngasethi umfana songosha zenkulumo. Ngizothola ushimba kuyenza. Ngithi ake noma wakho nawe gogo. Nawe wakho gogo. Uyenza impela kuzushaya uThixo. Amen. Uthi ngiyakhumbula. Izivele sayigcina ngalowo nyaka phela izivele sayigqoka. Phila Thixo omhle wasezulwini, umsebenzi wakho le ezweni esayibona. Bayibona lo wathuma mina. Wathi ezweni ngokuthixo ngembatha. Ngangenza umfana wambheki. Ngenza kwakhona Thixo phezu kwami wena, membethe wena. Nkosi ezulu nomhlaba Siyabonga Ntombazane ukusikhumbula ungasibheki thina bheka amathambo okhokho wethu namathambo amakhosi akithi ayizwe khumbula wona ngoba Thixo umhle ngiyakhumula ilanga inkosi uThixo besisile Yadla la. Yasimalaphi edolobheni. Kwakuphethe umuntu nje. Ongaze avule umlomo akhulume. Kodwa seyindoda emdala. Thixo uzange ukhulume naye. Wabhaka amehlo. Bengazi uzobika ukutshela wena ngobika wena. Wambhaka amehlo akhuluma. What hope? Kanti ubani wenzekile? Uyena ufaka uzipho. Uzipho uqakile. Uyena Shembe lo. Sathi yena uThixo lo. Thina sisathi uThixo. Ezomhlaba kusenza kusiningi sizwile zekwana ngezandla sayiphatha. Amen. Nangiphethe umfana omdala. Eh. Wayehluza ekhanda kakhulu. Ngithi mina indoda siyakwazi ukukhuluma ziyena kuThixo yobe ikhanda lakho. Wena Thixo omhle kuwena. Wafa ubaba wakho. Wathi zala ushula nawe wathi mbizizela. Ngeke Thixo omhle phambi kwakho. Wafa tawushwe. Ngathi ncane ngayikuza. Baba ngazi kusena. Akho lutho. Fushisa imephe ekhaya. Cela ugogo wakho. Ukuthi uyaxosabaza amakhilishi somakhilishi. Lapha leso sikhathi. Ngasikhathi aphenye ke owazifunda esikoleni. Engaqethi ukuthi usuke esikoleni. Ngebheki uyabuza ekhaya asabona mehlweni. Ngenxa yekhanda. Thixo omhle. Uma umhlaba siyakwazi ukunqoba. Ngakho kusona phambi kwakho. Manje umhlaba unqoba nje ngoba thina sinqobe wona. Bantwana bangcwele basizwini sihamba shebo ingcwele. Akekho somthixo ngaphandle kwalo. Izwi lethi lisesandleni sezwi. Mhlaba ukuyena, izulu kuyena. Kuphelele kulezwi. Kuphelele. Nangikhona ilanga. La ngisaseThekwini la. Nkosi yamakhosi. Ebhiya lapha. Imoto ishaya insizwa qhu efaka phansi kwayo. Awusagijima, into iyashela ukugijima kuyini masinya. Athi akumaziphakamise. Siyasiyaphanzela futhi umphikisi nalutho. Amen. Lithi ibhunu yona ndoda ngathi. Uthi hayi bengishaya imoto. Ngishaya imoto. Pho awulimele ngani? Uthi hayi. Yasibheka, yaqalaza yabheka, yahlaniswa inyawo hadebe, yayifaka ifoto, yathi hayi le ndoda engibambile. Ebhiza. Elobhothini. Uthi umlungu ibambe le ndoda ngoba ila isithombe la kulo muntu. Uthi hayi thena qisha imoto yakhama indoda nomjivo omhlophe yangibamba yafaka emjiveni yasingena emkhathini wenzibisa moto. Nithe uma senithinta wasethi hayi mntana sekuphephile sengiyaphuma phuma. Uthi ngikhuluma ngipha ngapha yena uthwe ngemuva kwemoto. Kodwa uma ngibheka amahlombe kuthiwa shembe sekweni. Ityala leqiniso. Ithi bro. Wensizwa. Lo shembe nenda uba sithi nawu Thixo. Amen. Lezingona kuthina. Izwa hadebe wenziwa befakele ekhanda ibefaqoza inyawo. Lesikhathi kwenziwa lezi usanda befaka ngesandla wathi isigqoko sekhanda asifanisa kwakhe isigqoko. Uthi uma sengikhipha isigqoko sibambile wangathi siphonse mina emakhaleni wangena umphefumulo wami mina. Baba wethu osezulwini osezulwini ngibheke Angazibheki Deuteronomy 18 verse 18. Deuteronomy 18 verse 18. Bantwana basebenzisa ithini kumbe siphelele Thixo. Noma muzamele ukushayisana siphonsele sami nekhanda usibuse uthi ushaya. Ngoba uThixo. Ngoba kuzosawula phela kuyashaya alikho elinye. Likashobelisa lo. Siyona emhlabeni nakwenziwa siyokashele futhi. Deuteronomy 18 verse 18 mfana wami. Shesha. Shesha vula. Bantwana lathuthuka simindlela ngisenkosi. Angazi ngisakhumbule. Lathi sizoqala indlela yokuya ekhaya. Ngoba sisemali la, sijoyina intela. Kodwa phela intela funa sikhaya. Siphethe iphaka komali nabantwana bonke. Siyasiphethile. Ngiyakubavezela umprofethi kubafowabo. Ngiyawuveza umprofethi kubafowabo. Abe njengawe. Abe njengawe. Ngiyakubeka amazwi ami emlonyeni wakhe. Ngiyabeka amazwi ami emlonyeni wakhe. Uyakukhuluma kubona konke akutshelwa yimina. Uyokhuluma konke akutshelwa yimina. Kuyakuthi uma ekhona ongawalaleliyo amazwi ami. Kuyothi uma ekhona ongawalaleli amazwi ami. Awakhulumayo egameni lami. Awakhuluma egameni lami. Ngiyakuwabiza kuye. Ngiyakuwabiza kuye. Kodwa umprofethi. Kodwa umprofethi. Oyakukhuluma izwi ngegama lami. Oyakukhuluma izwi ngegama lami. Engingamyalezanga ukuba alikhulume. Ngingasho ukuba alikhulume. Noma ekhuluma egameni lezinye izithixo. Noma sekhuluma ezinye izithixo. Lowo mprofethi uyakufa impela. Uyakufa impela. Shiya vele kweqedele ekhaya. Amen. Kweqedele ekhaya. Bantwana abahle enkosini. Incwadi ayikho nje ngayikho ingayizulu. Impumputhe ngisho. Mhla nginokushumayela lithi aqala ukushumayela. Edimeni ethini. Yathi mfana wami ngangikhala kuyedlakaza ngishothana ngena manje mfana wami uyakhala uthi umshotha mali umfakele awuye la uzuze emhlanganweni ngizolula umhlangano wakho ngizoshumayela into ezovala umhlangano ngifuna ubona umhlangano yokuphuma ngasebenzini awusho uNkulunkulu ngithi baba ngizoqala ngithini uthi ngizokunika isitimela esisodwa sisuke eThekwini semkhumasi suke emkhumasi eThekwini uzoshumayela sona Ngizobe iqeshi lakho lo dikoshi lakho wethu ngalo ngambili ikoshi. Baba ngizobona ngani? Ah usho uNkulunkulu. Amen. Uvesele station elinyana. Stimela sa-10 wehloko. Kuyodla amakhoshi. Ikhoshi oqhamuka umama encesa umntwana enamabele amakhulu leyo khoshi uvela lo. Leyo losebenzisa. Kwaba njalo. Ngama zedlula amakhoshi amakhoshi. Thina senkosi sahle isivalo ngambona mama omkhulu ebencesa umntwana namabele amakhulu. Ngathi yilo leli esho Thixo. Sasengena. Ngaqala ngakukhuluma esitimela. Uthi inkosana inkosana ayi madoda. Ngathi wangena esitimeleni ngisakhulisa yodwa inthethe ivamile. Asengena. Ngabe ngabuka lo mama ophethe umntwana oveza ibele ekhulu nesonto. Uthi impela ngesuku impela ngibone esuku. Amen. Uyibona. Yaphela iziyabheka ngathi sayi sengehla ngezasi sengena ushumayela. Manje lutho. Nasengehla ngezasi sengena ushumayela. Tona zingaqala khunda abashembe lapho emhlabeni. Ngalola. Kodwa inkinga ehle emhlabeni. Yehla lomfana ngamampela akambheka omahlahla. Wavala umhlanga ngasengisebenza. Lithi lizosebenza ngekuthunjini usho time. Ngasebenza kwazofaka amavoti kwamaphela umsebenzi. Kuze kuthiwa ngesatheka se ngisaphuma madoda. Awusho uNkulunkulu. Uthi umlungu, konje uyasakatha ndoda? Yebo baba. Basuka cha kulungile, ngizongena ubambe kawani, ngisho ngozimbili khona kanene kawani, usho njalo. Yebo, uzobambeka kawani ngoba vele wedwa efemini. Mase ngisho ushaya nje, vala umnyango, ukhiye amasango, uyosabatheni lapho lapho eDathunga. Ayibonge Nkosi. Nkosi yamakhosi, aveze umsebenzi wakho ke. Ngowona isiko sokuqala lobuNazaretha. Imboniso samababa. Kakana sezulwini. Ngisebenze lo msebenzi baze bafika isikhathi base kuvotiwe, kuyaphela umsebenzi kwabonke abantu. Ngiyokusho kwenkosi yamaNazaretha ezulwini. Bantwana basezulwini, sisekhaya kodwa siyasala kancane nje lapha sifuyela imizi yakhe kakhona yakhela. Nkosi yami, uma uza kusamadoda nje, Thixo omhle, amadoda ukuthi bakhile nemizi. Mina ngoba phela uma ngizwa ukuthi makha mpela, siyabonga mpela, kade kuzwa ikhona nje mpela. Bonga umbhele hlezi kube sesiqalaqini. Ayakhuleka kumthena ombhele oDlamini. Uphi lo Dlamini obonga kuyokhuleka kuyena? Unayo othambo, nayo indlu ekhaya. Madoda, zikhona zizebongo zenu? Azikho. Kodwa uma uqala ukhuluma ngesibongo, ngegama lesibongo, akusona isibongo, indoda endala eyaphemba lo muzi. Inawo indlu esabasana. Uma sedlithele zabantu abathezela umntanakhe, udla shonephi emasikethe ukudla? Udlala lephi? Mayiqeda ukudla. Buza mina, wena mbhele, umuntu udlala lephi umbhele? Umbhele udlala lephi? Wena madoda, mayephuma ebonga athi ombhele. Nala makhosikazi uma ebonga phansi ithebe phambi kwendlu enkulu athi umbhele. Uphi lo mbhele? Ukuyiphi indlu? Ngoba indlela yona ngengane. Lapho suka ngizona. Anami umize. Ngoba nami ngiyathanda. Nkosi yasekubani. Lapho suka ngizona. Nami umize. Ngoba nami ngiyathanda. Bantwana basezulwini, kwaqala thina madoda sinsizwa. Sikuthini ufuna zonke into emhlabeni enhle. Funa shembe yakhe indlu yesibongo sakini. Funa uzoleka ndihamba isibongo sakini. Wena uma ubizwa namhlanje, umntanakho ekubizwa nanto, uyobuya lapho ungenandlu, uzofika kwegoqo ukhethe ukuhlohlela igcalacini kuba unandlu, kodwa uyinkosi yaleli khaya. Lo muntu oyigama lesibongo yinkosi yalo mndeni. Ayibo nkosi. Ah, bantu bezwini, hayi nami ngikhona, ngisekhona, ngise kodwa seka abafana ngoba sinkulunkulu thina ositshela ngesika yokhokho bethu, asifathuzi nje, sithini la ehlezi nayo. Nakwendlela sowesinga. Angeke mlalo wafanele nangileli. Ngithinta amakhosana wethu. Angeke ngisaphe ukuthi uhamba nonyazi ezulwini. Cha ngisaphe kwethuna ngafuna bakithi. Amakhosana wethu hayi ngisaphe kwethuna uhamba noshebe ezulwini. Amen. Ngoba ngihamba noThixo impela phela. Amen. Tala bezwini. Ushembe uNkulunkulu walizwini. Angifuni ufika lapho. Kuthini kuzasho uNkulunkulu? Kodwa ilanga liyofika. Kodwa ngithethe wena yasho uNkulunkulu. Ithi Nkosi ngayenza umnyaka ilanga. Nginikela baba. Ngiyintandane. Baba kasekho. Ngipasa noma ithi awu. Yini lela? Yathi lela. Ngiba bantu abadala amadevu. Ikontana yamadevu. Ikontana yamadevu. Usuhambe nomfana. Awusintana nena. Uyindoda. Lo mshuma wakho wezingane zakwenu. Zingakhali ngawo khona. Ngoba usunamadevu. Sunesela disela. Sokusefa okubi kusala okuhle noDavid. Ayibo Nkosi. Nkosi nomhlaba siyafisa shema ngosikhuse somhlaba. Futhi siyafisa ukuthi inkosi zomhlaba noma ufisa mina ngathi ngasi. Kula sifisa sonke. Inkosi yamakhosi singanejwayele egijima phambi kwakho. Sibejwayele ihamba nawe. Amen. Sinaba izinto ezosala kuwena. Asihambe kahle nawe nje. Singadluli singasenza kakhulu kuwena Nkosi. Sho kanye ngezwe. Ibafana bami abagijima ushana. Futhi ngihamba kancane. Alishiya ushana. Kuba ngizobuya usizile. Nkosi yamakhosi ezweni shebo engcwele wathanda ngoba lesizomba. Ngiye ngithi baba yini into vele ngesikhathi sami. Ngizozenza indawo. Kunendawo la ngithi kuthiwa segadini. Ungomela angaba khona. Ulobela lakhe khona. Kuvethi manje ngombela Thixo Thixo lapha kunomhlala wenza khona umadokodo. Baba mkhulu kuthiwa yenza lapha umhlala madokodo. Ezweni lasenhla wawenzela khona. Siyaqeshwa ngengcwele yaseZulu. Usiphi mawubani into ngelanga ize kuwena sizocela kuyivusa. Yonke into maze uyizovuka eyona. Amen. Kodwa mazenza into eyona. Kodwa maze wena izoba yona. Nkosi yamakhosi. Amen. Usithumele Nkosi yamakhosi. Ngafika sho ngangcwele kwakhe. Ngathi baba kunomfunzi azi into okuthiwa uphewu. Asazi ukuthi kanjani. Balungisela abadala tingaphumeleli. Kuzwanele umgudu ohamba. Into ahambe kanjani. Khamba Nkosi yamakhosi ngiyamasho ngicela. Ngihambe ngakho Nkosi yamakhosi. Saqede tabaso. Sasiqedile lapho ithi hayi angiqedile ake niphinde futhi. Saphinda saqeda sesentodwa phela. Kodwa siyenza. Kwathi kumhle ngeke ngilibale hlobo kancane ukuthi sewushilo kodwa ekhuzukile. Kusenamhlanje kodwa isibhedlela sime ngezinyawo. Sithe siyasenza masikho simile masimile. Sinayile ufuna namhlanje. Mhlawumbe soze sengithi inkosi yamakhosi sekuphela sekuphele sekuphutule sezizwe olaso. Amen. Ngoba mina ngisenze lutho. Wena uzosenze njani masesiphuthukile? Ayibo Nkosi. Amen. Yabasho ngcane. Angikhohlwa Nkosi yamakhosi uma sicela uthanda khona. Uvuma shobangcane. Wewe Nkosi yamakhosi uzozobumbana. Amadlelo ahlaza owasithuma wavuma aziza. Zafaka Nkosi yamakhosi umsebenzi omkhulu. Nkosi ngicela isibusiso bafana bakho kanjani. Uzibakhumbule shobangcane. Amen. Wathi masuku lapha sesixoxa nabo wathola into ayenza bethwele nzima. Abangasatohozi sheka baphisa ngempesheni. Abanasikhwama sona kodwa okuyiyo impesheni bezimsizi wakho omkhulu kaShobangcane. Amen. Amen. Yabulalisa amakhosi. Uthi bakhumbule. Abatoza bakhumbule ukuthi amakhosi imisebenzi yabo ingafi ingapheli. Amen. Ingafi isasephesheni. Abesha abasephesheni amakhosi ubathulisa amakhosi impintshabo zingami. Baba nesibindi abantwana bakho Shobangcane. Ngeholi i-2000 lutho namhlanje. Uthenga ukudla ekhaya. Kodwa amakhehla akho Shobangcane lo 2000 waholo awemsebenzi wakho omkhulu wobumbano omkhulu kangaka. Ayawenza. Awona siphama ecaphula khona. Caphula khona lapho ucike enganeni ebhodweni lengane ezinzima umsebenzi wakho semakhosi. Ke ngikhona kusemakhosi lakho. Ke ngilibali. Ngibacela ufefe Shobangcane. Ngoba wena into zonke. Kekho lento ngaphandle kwakho. Esinakho kwakho. Uthe mina yena uqobo lami sengimuva wena. Ngikula majazi ehlaza. Ngithi baba yini mva wena? Baba Nkosi yamakhosi. Nabantwana babafunda bayaqeda. Awusho uNkulunkulu. Lo phambi kwethu. Thixo wabe phambi kwethu. Amen. Uphethe yonke ithuluzi. Kwakuyisonto. Yabhekisana le ndoda yasisandla. Yadala mfana sifane umsebenzi. Amen. Benza lekhaya ngathi baba ishofa ngomsombuluko ngomlozwika ngazi. Yathi ngicela bangahlali ekhaya. Bani yasathi wena umsebenzi. Bazohlukanisa amabhedi abaphume bawusevela amabhedi kwena family. Komanjalo Nkosi yamakhosi. Bafika abaqeda ukwenza abaphuma bathola amadoho hlobo njalo. Namhlanje basenza abapermanent. Namhlanje Nkosi yamakhosi ngeke ngijabule. Usewuhle enyaweni lehlezi ekhaya. Kwazi ibona bathinta. Ngizithi kwenza umuntu umkhwabini amavede vede la kafutiza ekhaya. Abamhlala inyanga ezimbili ehlezi ekhaya esebenzele ekhaya Nkosi yamakhosi. Bawayibale ngempesheni yezalukwazi. Le yamafemu ukuthi amafemu ethini nabantu abangakanani isamba esiyakhona ngalo abasebenzi singakanani. Ngenxa yokuyazi phezulu. Jehova oh Jehova. Kekho ngaphansi kwakhe. Kekho ngaphezu kwakhe. Bonke bamile esidikidikini nje badikiza izini abazi benzani. Kodwa manje sibona sina siyazi benzani. Uthini wena? Uthi umuntu esemlanda Lalela uNkulunkulu nje. Phela ngisele news. Asiyendeni bongo. Siyandela uNkulunkulu ebongozi. Ngoba uThixo phambi kwethu ofana ebongozi. Hlobo nje enkosini. Ahlale khona nje ezwini. Yehla ngezulu. Uma selithi ungaleli ukuthi namhla uzothola namhlanje. Ngeze unikele uzube uzikhokhole lota dikela iyovela kwaZulu bakho noma iyovela kwabantu bakho. Awunawe kakhulu ngakho senkosi nganika kakhulu. Angizange ngithole lutho. Kodwa izokuhamba sikhona bantu. Awu shamba ncane. Nyazi yezulu. Ngiyakhumbula baba. Ngithi baba, hey baba, lomsuku lewona anginabhayisikili, anginalutho. Njengoba ngishimanga kanje bengibona baphuma, ngazi baphuma ehambe namakhadibhodi endleleni sebizwe ezwengcane. Nami ngizoba njalo Nkosi yamakhosi. Ah. Yaphe indlela nje ukuthi yaphenduka. Yaphenduka ngomuntu ophapha, opholile. Yathi bekunje izolo, kusasa kuzoba nje. Uzoyithola imoto mfundisi. Namhla ihamba ke lendlela namhlanje. Uma ngikhona uThixo uthi ngakhona uNkulunkulu. Hayi bantu ezulwini. SiNkulunkulu la. Ahlale kuthi siNkulunkulu la. Futhi kuphele. Kuphelele lesikho. Asakhe baba. Kodwa ke madoda ngithi kakhulu madoda. We madoda. Yakha imizeko izindlu zebongo. Yakha izindlu zebongo. Ungaluthi uzani zokuthi nizobonga, yini nozobonga kuwena? Ngoba kubonga umnini womuzi ogama lesibongo. Amen. Nawe uma uqala ukhuluma nesabo, angithi awuvi ukuthi Sidindi baba ukanti nabawasibani ba baba nina bawasithola oh indlela yakha usithola. Amen. Bese yabakhokhoka qala umuntu ohlele manje imvula usika nehlobo, oshaya iqhwa usika nehlobo, uyetha izinkomo usika nehlobo. Awu bantu ezulwini, hayi sikho ezulwini. Abe sakhe imizwa sikoNkulunkulu. Singajahi into eningi. Ake sijahe uNkulunkulu simfice bese sihlehla sakhe imizwa ngoNkulunkulu ekonkosi. Awu njengoba yasezulwini. Yazi izulu siyasalela nje. Sinikile ilimi. Sinikile amakhosikazi amahle. Wasinika ney'ngane ezinhle. Namhlanje sinefundiswa. Esazi ezekho emagcane ethu. Nekho nje ibhayisikili. Namhlanje ngazi sinamabhayisikili. Kodwa kumnyama kuthina. Asiboni phambili. Hlala indoda zihlobo omhle, sihlala indoda zihlobo, siphile amakhosikazi, siwapha wena. Hlobo bonga. Athi uma ngakhamza ngagida kuphela. Suthi ngathenga intondolo nje. Bonga umkhulu wakho unkosikazi. Uthenga imbuzi enhle. Bonga ugogo nomakho wakho unkosikazi. Noma pha amakhosikazi. Sihlola lokho Jehova. Usiphile asibonge. Usiphile abantwana asibonge. Oh, ngeke zakuphela. Ezakho zingaka. Awuzona zonyazi. Awuzona into ezalidede obiza ngalo ukuthi kwabaleka. Awuzona zonyazi nalento obiza ngalo ekhaya lezinga ubonga ba. Wangakeza abantu banga 6. Waye baba bayilishumi. Waye baba bayafunda baphasi esikoleni. Oh baba khona ekhaya kwenye njengoba ungani lapha kule ndoda esibongo sakho wakwabonga yena abantu bakho. Zithethe ingane ziyazala ekhaya. Zozele uzale ungazange ubonge. Zozele uzale. Nkosi yamakhosi, Thixo omhle. Asibonge ba. Lokuthi ingane ziwena kuphela. Asibonge kwena, asibonge nabazali bethu. Asenze lutho. Noma sesebuyile siyaxosha izilo emasingenisi. Nengane nawo, nengane ihlala entabeni wayixosha izelile ekhaya. Unomuzi lo. Mhlale ke lo ngizama ekhaya. Ukuba ekhaya shemba khona. Nale ndoda lokho. Okhula okhula kuma kufuka kukhulunywe ngayo kuwe ngayo masedliwe. Yena utshale izithombe. Usho kuzoba zabanye abantu. Ezakho zokuziwa kuphi zakho ithombe. Basho bathi enkosini sishema zenkosini. Uma sikushema nje ezulwini ushema usifuna ezinhle. Usizokha imizi usifuna ugana kahle. Funa ube ezinhle. Ngiye ngidaphe baba kosizulu lomhlaba. Uma ngithi uzomzwe eNazaretha. Akho kade spinash. Phela umthanzi wespinash kwamakhelwane. UyiNazaretha kodwa. Kodwa ufuna incwadi. Ethi bayathanda thatha igedulile uzophila ngakho. Wena phela ngomthandazo ethi kuyocisipasha kwamakhelwane. Awu sisikahle mntakwethu. Ayikho yini ukhalo wakho ongenza ingathi ukhalumela abathathu nje besipinashi nobhetruthi nokherothi kudla abantwana bese Thixo wethu Thixo wethu Nkosi yamakhosi yabo umntwana bafundile bacela umsebenzi babesebenza ngibacela umendo ngibacela amakhosikazi emakhosane baba ongiphe wona lapha emhlane konkosi. Awu bantwana bakhe enkosini siphambi komdala wezulu kuphelele nje lenkosi kuphelele kuphela thina funa sifuze baba inkinga yefuze baba sifuze unyazi nokuhle nokuhle nje sibe bahle njengonyazi noma uhambe edolobheni nje ube muhle njengonyazi. Ayohlala nathi nesinciphisi sikhuphe into sinciphisi ngohlala edolobheni ungathi ushaya itshitshi namhlanje ngoba sinciphisi sifuze ubaba unyazi Yesu. Awuyinhlasi uhamba umuntu akagqokile faka udakala uveza amadola awumashe beveza amadola uthe basesitayeleni awumashe begqoka isitayela nodaka uveza amadola namathanga emva enhla kwamadola ngoba ngemuva sesitayeleni. Hayi gqoka isitayela sebesitayela sheba asikho isitayela bekanjezwini ngoba kuphele kusekhaya konkosi Pedro nezwini njengoba nje umsala izulu Thixo umswasezwini. Awu baba siyacela ukuthi usifundisile uma kulandela incwadi yakho ethi ukuthola lo mthandazo phakathi kejawuleni uzophela ngakho. Nkosi yami siyacela hlelo nje ngakho endaweni yethu ngicela Nkosi uthole indawo engizolesa hayi bese ngasiphelele ngoba ngifuna uba nesiphathi ngendlu yakho baba bakabi. Ngifisa ukulima kahle hayi ngilima umtshwejwana nje ngoba uthe ngizophila ngokulima phela komthandazo ngithatha igeja ngilime ngizophila ngakho ayibo Nkosi. Awu Shembe ingcwele nimandla wonke Jehova osezwini nintendo zonke ngiyacela Nkosi yamakhosi lapho nabantwana akho la ngakhanga kahle kodwa bengiqonde ukwakha Shembe ngicela ngize ngithole umntathe Shembe ezulwini. Cela Nkosi ungasethi isikhathi sakho nobantwana kube isikhathi sakho. Ngelanga sasilapha phambi kwasemalukazi bafundisi bakithi sasilapho mase safika inkonzo iphethe ukhona umfundisi washa uthudlu ngekho mhlangano kwasha u3 kwasha u4 sezosha u4 wathi siyavala okwesabatha sesithanda umthanzo omlala lapho khona kodwa nenhlanhla. Aw shembe ncane. Uzisikhumbule baba. Lamanje sonke lamanje siwagqokile sibuye siphuca siphambuke nakona. Uloma kona sengaphandle wabashumayela. Bethi ngizocela umntwana ngizonikela. Unikela ngani pho? Ingilotha asaphelele. Lesikhathi wavala inkonzo kusuke uhlale ethempelini sabheka phezulu. Ngathi hawu baba, hawu baba, yagebenza hayi benzisana inkonzo besingafundisi. Nangalesikhathi sokuyinkonzo sekunikelwa, sekuqoqwa, sesilinde imithandazo ka-4. Uthi wavele umkhathi yakalihlala ezulwini. Yashiya sinjalo. Nkosi yamakhosi. Ngicela ngabanjashe bancane. Ngicela ngabona abazali namakhosi ohlala ethi ngawo yebo Nkosi. Angadumali ngakho Nkosi zomhlaba. Thixo umuntu wasezwini. Nimandla onke Jehova omhle. Phela uJehova bakhohle nasezwini wena wedwa khona omhle. Nkosi yamakhosi. Cela shebe ngcwele. Angaze penalty nomphuma eceleni nomcebe phezulu nomchitho goalkeeper wena sho wena nkosi ngoba wena ukhohlame wena uthi funa ngabo nkosi yamakhosi nabazali babo nabazophela nkosi yamakhosi ngalamazwi ngiyabonga shombe ngicela baza kusabona wena makhosi akithi esizwe nakithi emabheleni uba uthangamele namhlanje semhlaba. Ngaleli izwe samakhosi ngiyaqesha ukubusela ezulwini kuselizwile.